uFloyd Motselengo oneminyaka engama-40 ubudala ongubaba wamawele amathathu ulunywe izinja ezimbili zohlobo lwePitbull ngempelasonto endaweni yokucima ukoma eMogoase. Kuyivideo eqoshwe ikhamera nezungeze ezinkundleni zokuxhumana iveza ezama ukulwa nalezinja ezinolaka. Emva kwemizuzwana wabonakala ngokuphela amandla nokubonakala sengathi ubeseshonile. Ngokwamaphoyisa, uMotselengo usolwa ngokuthi ubezama ukungena esakhiweni somnikazi wendawo ebivaliwe. An inquest docket was registered at Mogoase police station. It is alleged that the victim forced entry by climbing a fence of the tavern, and that's when he was met by the Pitbull that allegedly mauled him to death. Njengoba izwe libhekene nokubikwa kwezehlakalo zabantu abahlaselwa yilezinja, abaholi bomdabu bathi sekuphele iminyaka bakumisa ukufuywa kwalezinja endaweni. The problem of the pit bulls, which has caused a serious havoc in the country by killing people. Nomasipala wendawo uthi akumele zifuywe lezinja endaweni okuhlala kuzo abantu. The municipality have formulated as well as regulated laws using various bylaws. However, as much as we harshly condemn the incident, the rearing of pit bulls in our communities, we do not yet have a formal municipal bylaw in connection with pit bulls. uFloyd Motselengo uzofihlwa ngomgqibelo kanti amaphoyisa athi lezinja zohlobo lwePitbull ezimhlaselile sezihanjiswe esikhungweni seSPCA.